NoMagatsheni, I am uMagatsheni. Umkhosi wethu wanamhlanje, bazala bami, it's about umfazi kaMusa Mseleku ostylish. Yes, I'm talking about uMakhumalo, i-third wife yakaMusa Mseleku. So we all know that uMakhumalo uthanda ingcoka kahle, uhlala abukeka kamuhle and uthanda nje impilo eclassic, guys. Akafani nalamanye amakhosikazi kaMusa Mseleku nje. Uthanda impilo esemgangathweni and asivumeni, muhle and uhlala agcoke kahle. She's always on point. So uMakhumalo uzithengele imoto enje, but the picture of the car, asiyazi ukuthi yiyiphi inhlobo yemoto. All I know is that last year around November she bought herself a maroon Mercedes Benz. Yina ngizoyiposta isithombe sakhona. This year ugirl uziblesse ngenye imoto nje. Guys, kuyakhuthaza ukubona umuntu wesimame, noma ngabe ushadile noma ngabe ashadanga, ozisebenzelayo and okwazi ukuzispoila yena, 'cause kulula ukuthi uthi wazi ukuthi ufunani emuntwini. If ukwazi ukuzenzela izinto, you won't compromise. Yes, we like to say congratulations to uMakhumalo. Siyakubongela sisi, umsebenzi wakho omuhle, and it shows that hard work pays. We know that uMakhumalo usebenza hard, guys. Bekasebenza Gagasi FM. She's a business woman. Uke wathi usebenza emine, a motivational speaker, and nje ubusy nje ugirl, ubusy ugirl, uzakhela igama okwelakhe and ukhuphula iflag lakaMseleku. That is all for today, bazala bami. So please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.